Kujikelele. Namhlanje na umhla ka1 kuMarch sila eHillcrest emzini wakwaSabelo sizodlula lana uthi adlule kena sithola amanzi ngoba siphikelele kaGwala ececeni. Ukhuluma nanje manje na uStuart uStuba Sedikazi umfana omuhle omnyama omhlophe ngenhliziyo inkunzi enomsila ngaphambili ezinomsila ngemuva ezefenya ke nje umunini ezokuthiwa ezefenya ngempela ayikho into enhle edlula lesenzayo la kuleli butho lomhlabuhlangene sihamba nomdidiyeli wethu nenkosi yesizwe samakhaya manje nasiphikele ececeni lokho kuveza ukuthi into esiyenzayo esizweni yinhle iyathandeka njengamanje nasingenisela emzini wakwaSabelo esilungwini kodwa uyabona ukuthi umuzi kuyaphilwa lekhaya kakhulu siyabonga kakhulu ezefenya lezi Za